Ngelinye ilanga ngakhuluma ngokuthi icala limbula ingubo lingene. Lokho ngangikhuluma ngikuthathela einsizweni enganginazo ngaphakathi. Ezinye zazo ezayizifana nami nje. Ezayingezona inkabi, zayingezona igebengu, kodwa ezawenza amacala. Zigwetshwe kakhulu, gwetshwe life sentence omunye, icala nje lambula ingubo langena. Bese ke kuba neinsizwa ke zayikade engawenzanga amacala. Ngathi mangikhuluma ngalokho ngase ngithintwa ngenye insizwa, khona insizwa yakwaMakhanya endaweni yaseNdwedwe eThafamas. Lensizwa yangichazela udaba lwayo elwenzeke nje ngo-2020. Iyona nje nge-lockdown kuqala i-lockdown nje lensizwa ayiboshiwe ingaphakathi. Isebenza lapha iwunogada, isebenza lapha ePinetown. Ngaphandle kweTheku khona iB&B lapha ekuthiwa kune rank lapha lenkulu, erank yoSanti noTshelimnyama nomkhizwana nobani kuleyo rank leyo. Mawuphuma nje uthi ngathi ubheke weSmith lapha ePinetown kune B&B engalanga yalikhohle igama layo. Isebenza khona iwunogada khona esangweni laleyo B&B lensizwa. Ayiqashiwe ngaphansi kwethenda, isebenza nje khona iqashwe iB&B leso isinesikhashana isebenza lapho. Ithi lensizwa waMakhanya, hey mfowacebe ekhulu, nami ngaba nebhadi ngo-2020 kwakuyisonto nje. I-lockdown yayizoba ngesonto, i-lockdown yayizoba ngoLwesihlanu, ngomhla ka-26. Kusho ukuthi yona kwakula ngesonto nje. Kuzoba uMsombuluko, lwesibili, lwesithathu, lwesine bese kuvalwa ize ngoLwesihlanu. Lensizwa ithi sesangwe nje la isebenza khona eB&B. eB&B ke kungena abantu abazobhukha njalo njalo. So abanye nje bazoshaya ama-hour ngoba kungenisa nama-hour. So abanye iyabazi nje abanye abajwayele ukungena lapha. Ithi lensizwa kwathi ngesonto ntambama nje wafika omunye usisi kuyiB&B ehamba ngemonto nje, wafike wapaka, wayezolala ke yena lo sisi. Ugqoke izinto ezimhlophe nje emuhle. Wafika wangena yamkhombisa iparking, wapaka, wabhukha, yabo wabhukha lala. Kwase kuthi ngabo 8 ngoba wafika early nje u6:5 lo sisi lo wemoto emnyama wezinto ezimhlophe, wafika early ngabo 5:6. Uthi umfo waMakhanya kwathi ngabo 8 kwase kufika enye insizwa ihamba nomuntu wesifazane, kusho ukuthi umkayo, but wayengakazi ke phela ukuthi umkayo. Yafika yangena lensizwa ayibabingelelana nje bangena. Base beyopaka lapha. Yayisisuka lensizwa engena nomkayo. Yasuka lensizwa yeza kuMakhanya esangweni. Makhanya umile la esangweni we-security. Yathi mayifika lensizwa kuMakhanya, yafika yambingelele esithi, manje mfowethu ngicela ukubuza, akekho nosisi ogqoka izinto ezimhlophe ongenile la uhamba ngemoto ekanje kanje? Angithi iparking ayibonakali kahle imoto, futhi ayiyodwa phela imoto. Mawula esangweni la ukumi ngakhona nje, mawula esangweni ayibonakala imoto yalosisi. uthi wathi lo mfo, angithi ke mawusuka security endaweni efana nehotela nani awuvumelekile ukhipha information, kodwa uyambona umuntu obuza phela uthi lensizwa yathi no, lalela ucheri wami lo, ngize kuyena. So but manje unkosikazi lo engihamba naye manje ulokhela kumina, ngathi uyabona ukuthi ngifuna ukwenzani. Yabo waxoxa nje njenge-out. Uthi uMakhanya ngase ngithi hayi, ikhona intokazi engenile la
eqoka into ezimhlophe ehamba ngemoto kanje kanje bayilunguza le moto base beyibona. Wayesethi lo mjida yazi angazi ngizokwenza njani man. Lo sisi si arrange ukuthi ngizolala naye la. Kodwa manje umngami uyasola ukuthi ngathi khonto engifuna ukuyenza. Manje ungithema ngithi ngizala wathi uzoza nami. So mangithi ngifuna ukuhamba nje ngifuna ukuyombeka endlini ekhaya akafundi uthi hayi ngizokuphekezela ngibuye nawe uyabona. So kanti indaba inkulu indaba ngoba izinto ziyaqondana lensizwa nje ngoba izela izobhuka lentokazi izolala nalentokazi efike kuqala into ezimhlophe. Umkayo nje obelokhu ehamba nayo ngalelo langa umkayo lensizwa wayethenga izinkabi ukuthi zizobulala indoda. Wayethenga izinkabi ukuthi izobulala indoda. Manje umelusile ukuthi yona insizwa itshela ukuthi umkayo nje obezile la njoba elokhu ehamba nayo uyigade indaba yomjolo kanti uyilusile nje lensizwe ilusela izinkabi kufanele izomshaya lo sisi zizomshaya lo bhuti namhlanje lezi zinkabi ngalelo langa la ngesonto kushuthi zayilokhu zimlandela ekseni yabona uhamba nomkakhe but uMakhanya akazi uthi uMakhanya lensizwa yayisimupha 400 rand lensizwa le yaphuma Makhanya 400 rand yathi bamba la mfowethu ukuthi ngifuna sakhe iqhinga lokuthi ngifuna at least uyibona nje noma ihour lentombazana ngoba sengiyitshenile ukuthi umngami ungigadile ngiza naye lapho yabona. So bagcina belalileke lo mjida nomkakhe balala kuyo le BNB kwenye room inkuluke le BNB mayisho uMakhanya balala kwenye room nentokazi le yabo lala kwenye room. Akazanga lo mjida noma uMakhanya lo yisecurity akazanga nalo mjida wagcine kwazi ukuphuma kumfazi waya kule yantokazi because wayekwazi ukuphuma kumfazi eze kuMakhanya angithi uMakhanya ungena ebusuku akalali wayeke suke lo mjida erumini kumfazi eze kuMakhanya bafike bexoxe esho futhi nakumfazi ukuthi esho futhi nakumfazi ngoba umfazi kancancane edeze kubuza ethi kanti usukuphi ethi lo mjida hayi ngila kumkhaya kwi security la sengithola ukuthi security le lumkhaya wami nakhona eyishashayela nje iqambe lamanga uthi hayi ngila esangweni kulo mjida we security la ngiyamthola ukuthi umkhaya wami so bengisaxoxa naye. Ekseni baphuma unkosikazi aphuma unkosikazi nendoda nentokazi yasale yaphuma kodwa ke sebephuma uMakhanya akasekho ngoba kule BNB niphuma ngabo 10 so uMakhanya wayengasekho ke eseyishayisile eseyiyelo kuyolala ezophinde ebuye entambama uyena yedwa security lapha alikho security lasebusuku nelasemini cha uyena nje mayesezwe ngathi ufuna ukulala uyahamba uyolala kodwa ebusuku ulala kakhulu emini and then abuye kazoqhubeka ngoba ulala khona la. Uthi uMakhanya kwathi ngishuthi kwase kuba lento yenzeka ngesonto ngoba umsombuluko kwathi ngolwesibili ngabo 9 ebusuku ngolwesibili kwafika amaphoyisa kule BNB fika inqwaba amaphoyisa kule BNB yafika yakhuluma nalamantombazane asebenza khona la kule BNB base befuna umphathi wafonela umphathi wafika bakhuluma nomphathi ke uthi uMakhanya ngithi akazi phela ukuthi kumayelana nani uthi uMakhanya ngisesangweni nje kule ndlu le security ngihlalele nje ngizenzela into zami ubuye bebhizi efonini ko Facebook uthi ngihlalele nje ngizenzela into zami uthi ngabona sengena umphathi kanti usefonelwe lamaphoyisa ngabona sengena umphathi akhuluma nomphathi amaphoyisa kanti azofuna ifootage amaphoyisa uthi mayisuka amaphoyisa aqonda kuyena uMakhanya afike amkhombisa isithombe athi ndoda kunjani wobu usebenza la ngesonto kushuthi umphathi useshila ukuthi hayi mina security lami yilo leliya elisebenza ebusuku afika amkhombisa isithombe uMakhanya amaphoyisa athi uyamazi lo muntu uthi ngambuka uMakhanya lo muntu ngase ngithi kambe ngimazela laphi lo muntu
athi amaphoyisa ndoda siyasebenza la umazi laphi lo muntu. Uthi uMakhanya ngathi hey yazi lo muntu ngiyamazi kodwa angisazi ngimaze laphi. Athi amaphoyisa akusikwa ngakini lo muntu. Uthi wathi hayi angimazi kodwa ngathi ngangambona. Bese ethi amaphoyisa akaze efike la ngesonto lo muntu bese ubuya umqondo uMakhanya ethi hayi wafika lo muntu la ngesonto ngiyamkhumbula ngimazi la wahamba wayefike ehamba nonkosikazi wakhe. Wayesethathwa njalo uMakhanya wayesiyaboshwa. Wathathwa ngamaphoyisa uthi amthatha azahamba nafika eThekwini. Waboshwa kanjalo. Uthi mayefika lapha amaphoyisa afika amshiye sekukhona namabhunuke laphana. Uthi afika amshiya amaphoyisa amvale lendlini. Ayi uMakhanya uthi axake ukuthi kwenzakalani ngoba musuku uboshwe icala ungalazi uvela udideke nje ukuthi kwenzakalani. Uthi uMakhanya umbuyela umqondo hayi lo bhuti abangikhombisa nesithombeni ngake ngiyakhumbula ukuthi wafika ngesonto. Ayikhona lapha abuya amaphoyisa esebuya nesithombe ke manje sakhe lo bhuti eseshonile lo owayefike ehamba nomkakhe. Babuya nesithombe ke manje amaphoyisa athi wazini ngalesi sigameko uyambola ubhuti ukuthi kusemuntu oyedwa nalo wazini wazini ngalesi sigameko. Ayi uMakhanya uthi angazi lutho mina ukuthi hayi awamshanga amaphoyisa. Uyachaza uMakhanya ukuthi lo bhuti wafika la ekseni ntambama wazolala nomkakhe la. Angayikho into engiyaziyo mina. Ngaxoxa nje mina naye wazwa ngiphi 400 la ku footage kuyavela lo bhuti epha exhawulana noMakhanya ngathi khona amnika yona. So ke ayikwaphoqa uMakhanya ukuthi agcina akhuluma into ayaziyo yena ukuthi lo bhuti wangiphi 400 ngoba wayefuna ukuthi imcover upele ukuthi kunentombi yakhe la wayefuna ukuphuma kumankoti wakhe ezentombini. So ilokho nje ngangihlanisa naye angimazi nangimazi. Kanti udaba maselivela selulonke lo bhuti njobe ehamba nomkakhe nje babe lokubelandelwa zinkabi. Inkabi ifuna ukucheck ukuthi zifuna ukumshaya kodwa indlela kusho ukuthi zingayitholi. Umkakhe njobe emlusile nje engafuni ukuhlukana. Yena lo bhuti uyitshenta umkakhe umlusela ukuthi engakwazi ukubona nalentombazana. So bathi mabephuma ngeMsombuluko ekseni kule BNB sebebheke ngoba abakwaSanti. Bathi mabephuma nje endleleni zase ziyamthatha inkabi lo bhuti zamshaya ehamba nomkakhe. Ngathi imoto zafike zayimisa zase ziyamdubula. So umkakhe amaphoyisa mayesezobuza ukuthi mayesebuza amaphoyisa ukuthi ethatha istatement kumkakhe njengomuntu okwenzeke phela isigameko esendaweni yesigameko naye. Uyachaza ke lo mkakhe uthi hayi thina besisuka eBNB ewukuthi besisuka eBNB ewukuthi sibheke ekhaya. So benilalelene eBNB hayi bethenja siyolala ngaphandle ubaba. So inkabi lezi ngisokusha umakoti ngisola sengazi ukuthi nazo beyilele BNB inkabi ngisola sengazi ukuthi nazo beyilele BNB ngoba angicabanga ukuthi khona laba abantu abadubule ubabola ekhaya ngisola sengathi nabo bebelele BNB. Afika kanjalo kwamaphoyisa kule BNB kanti azofika ethole. So mayifika lamaphoyisa kule BNB azobheka ama records ukuthi obane bebelele ama camera abukhombisa abantu. Kanti ama camera azofika ekhombise lo bhuti exhawulana noMakhanya uyabona. Kwase ngazi ukuthi noMakhanya kukhona akwaziyo ngokufa lo bhuti. Waboshwa kanjalo kuMakhanya. So mayeboshwa mayovela enkantolo ngoba waboshwa ngolwesibili ebusuku. Kusho ukuthi mayovela enkantolo ngolwesithathu. Wathola ukuthi amacala amaningi ayahlehliswa ngoba kwakuzofika iCovid ngolwesihlanu. Hayi lahlehla ke icala likaMakhanya engasathetheka amacala sekuvalizwe ke ngoMarch kwaUApril kwaUMay June July August September October November kwaze kwathi ngoNovember uMakhanya wayimaye enkantolo kwase kufike kuvela kushuthi enkantolo unkosikazi mayisebuza ukuthi amaphoyisa mayisebuza unkosikazi ukuthi wena usolabani wena ongabulala indoda yakho.
uthi unkosikazi ke kunentombazane engisolayo umama wengane yakhe ubaba la ekhaya. So ngisola yona le ntombi yakwaSanti nayo le ntombazana. Ngisola yona le ntombazana. Aphuthume kamaphoyisa oyilande le ntombazana. Mayifika amaphoyisa kule ntombazane ayithola ukuthi isidakwa nje. Inhle yona isidakwa. Isidakwa nje umuntu ongenandaba. Hayi le ntombazana iboshweke. Mayiboshwa le ntombazane ebese le ntombazane kanti ine information eningi. Ine information eningi kunomakoti. Ine information nje eyiqiniso. Yavela intombazane yafika yatshena amaphoyisa nasenkantolo yafika yasho nje yathi umuntu obulele usibanibani ayimbiza ngegama ke lo baba. Umuntu obulele usibanibani yilo mfazi wakhe. Usibanibani wangangitshena mina ukuthi umfazi wakhe useke wabamba imessage ukuthi umuntu obulela indoda nangu bophani lo etshena isidakwa lesi sitshela amaphoyisa ukuthi umuntu obulele lo muntu ofile yinangu unkosikazi. Nangampela agcina yathi intombazane lo bhuti nje lo yi-security niyamsukela nje akazi lutho umuntu obulele nangu. Umuntu obulele nangu nami wakwacishe efuna ukungibulala. Nangampela mayilandela amaphoyisa ikhona into enjalo lo sisi lo mfazi kalobhuti wakwacishe wafuna usibulala lesidakwa. So ke wasinda kanjalo kumakhanya wagcina ephumile wagcina egwetshiwe nje lo nkosikazi ngoba emva kwalapho amaphoyisa besemlandela ambopha enza uphenyo agcina athola ukuthi ngempela inkabi lezi mayisethatha nefoni yakhe inkabi lezi ubexhumana nazo inkabi kodwa la emafonini kwatholakala ukuthi ikhona ama message akhomba ukuthi ngempela zikhona inkabi abantu ayikhuluma nabecela ukuthi bebulala umyeni wakhe. Waphuma kanjalo but inkabi zagcina engaboshwa ngoba ayitholakalanga akayikhiphanga umfazi wayeliphika icala lagcina ligwebe yena yedwa nje lamgweba udili kajele. So ke yathi mingifonela lensizwa umfoko amakhanya endwedwe eThafamasi wathi noma sengilikhuluma lolu daba sengathi inkinga kakalazi igama lentokazi leyisidakwa nesibonga kasazi uswasikhohlo. Kodwa yakwaSanti yayithandana nobaba owadutshulwa ephuma eBNB ehamba nomkakhe. So wathi uyafisa ukuthi ayibone efuna nje ukuyibonga kanalutho kodwa kukhona angayibonga ngakho. Manje igama nesibongo akakwazi uswakukhohla ukuthi kwakubani ngoba naye wayididizela nje eboshwe ngento akangayazi ngecala elalizomgweba ngisho udile kajele. So ke icala liyayimbula ingubo lingene mase liyimbulile la ngena kusuke ngaselula ngihlale ngisho ke le ukuthi uma kwenze kuboshwa noma bicala kuthiwa ulazi kangakanani ungarelax uthemba ukuthi hayi wena icala ulenzanga. Mhlawumbe uya afford ukuthi ungathola ummeli bese uthi wena hayi ngeke ngize ngikhokhele ummeli ngizoyikhulumela mina enkantolo icala ngilenzanga ngoba usukholele ekutheni icala vela ulenzanga bese uyigenti ngeke uzoboshwa. That is very dangerous. Icala leyimbula ingubo lingene and mas kufana nomuntu ngake ngakhuluma ngolunye udaba lonye insizwa ngaphakathi kwaNongoma okwadutshula unkosikazi wayo kwaboshwa yona la kwaboshwa yona yangamthatha ummeli ngenxa ukuthi yona yatshena ukuthi hayi ngivele icala mina ngilaza ngilenzanga ngizophuma yabona yagcina igwetshiwe life sentence ngenhlanhla ngangalikhuluma lolu daba ngenhlanhla along the way isidonsi sigwetshiwe lavela iqiniso ukuthi umkakhe wabulawa ngobani yayisiphuma kanjalo kuyi-appeal yakhishwa i-appeal nakhona. So it's very dangerous ukuthi uthi icala ulazi ngakho ke ngeke uthathe service yabameli umoshe nemali and all that. It's very dangerous. Thank you.